wena Julius Malema wena ufuna ukuthandwa iAfrika yonke yonkana. Wile nhlobo ethi mayifuna imali igcina inikela ngabantu bakubo. Bafowethu uKing Bhakanzama lo othumela ke umlayezo ke kuyena ke uJulius Malema ke lapha ke umongameli ke weEFF. uKing Bhakanzama akazange ecucuze ebheka iceleni ke noma ke eshonele kodwa ke uqondise ngqo lo mlayezo ke waze washo wathi cha ubheke kuwena ngqo Malema lo mlayezo. Ayikakapheleli ke lenkulumo ke kodwa ke nansi ephelele yakhona. Awuyilalele uyizwele ucommente ungakhohlwa ukusubscribe ke uphinde ke ulike lama video ngiwenzela wona. Thokozela ke nangu King Bhaka. Julius Malema ake ngize kuwena ndoda manje. Ke ngize kuwena ndoda. Kumnandi ke mawuboniswa yimina ngoba mina at least ngiya-understanda futhi angizi ngepolitiki. Julius Malema hayi ngeke ndoda. Julius Malema ngiyakwazi ukuhlakaniphile mosi. Futhi ake ngiqale ngikuprotect nje before ngitshela iqiniso lakho. Lento ukuthi khona imali onikwe yona eyokuthi uvikele abantu bokufika ayikho amanga lawo. Ayikho imali onikwe yona ukuvikela abantu bokufika. Hayi lapho ayikho imali onikwe yona ukubavikela abantu bokufika. Wena Julius Malema wena ufuna ukuthandwa iAfrika yonke yonkana. Wile nhlobo ethi mayifuna imali igcina inikela ngabantu bakubo. Wile nhlobo enjalo bafu ukuthi wena unganikela ngomuntu wakini ngoba ufuna lokho onephupho lokuthi uyakufuna empilweni ugcina unikela. Wena unganikela futhi even nangengane sometimes oyizalayo ukuthi ayike ngizwe ngengane unganikela bafu mawusufuna leyanto ungasacrifice into ezibalekile my brother. Bafethu njengoba silapha eMzansi asinaye enye country ekuthiwa singabalekela kuyona. Sithi siya kwamanye ama countries sibuyiswa kule country le. Hayi Julius Malema. Ngikutshela iqiniso mina my brother. Tshela iqiniso. Yilokho kokuqala ekokuthi ufuna ukuthandwa kodwa manje ufuna ukuthandwa kambi ngokuthandwa ngongakwazi ukumela abantu bakini. Bafethu ukucrowdeka nje. Ucrowdeka nje akukho right. Lento ifana noma ku Christmas kufika ama visit obungaba expectile. Fithi indli crowdile nje. Thola ama visitor lana kuyadliwa kuyaphuzwa kwenziwa yonke into ngesiphithi uzo lenhliziyo bengabe uyi breadwinner uthi kodwa bohamba nini. Ucrowdeka nje akufunde ukucrowdeka baba. Alenda kufanele iziliwe yingane la lezi zilwa yingane. Manje ngabe nina Malema lento niyakwazi ukuma ukuthi ngathi sebaningi abantu abazigebengu abangene ngokungemvumo amaphoyisa wenza umsebenzi wawo. Okufanele hoyi ingoba ufuna ukuthandwa mfethu. Okwesibili mina ngiyazi mina ngithi ispirituality sakho siyadonsa kulamazwe lawa ngaphandle. Siyadonsa ama rituals wakhe amanye wenzayo aya connecta nengaphandle nalamazwe ngaphandle. Uma nje ngingalibeka limi ngingama ngithi umuntu oyispiritual father sakho ukukulamazwa ngaphandle you respect leyonto iritual yakho. Mina ngifihli mina ngiyakwazi ukuthi strong lapho nje mfethu awonline strong lapho futhi ngiyazi ukuthi ipower hamba nayo iyakwazi ukuphendula but akufanele usebenzise ipower yakho kakhulu ngenasidingo. Ayisebenzisi kanzima ipower. Makumele wehlisa umoya ehla ukuze kukhule yona ipower. Ungalwi into ekhombisa ukuthi lana abakwenu sebeyangabaza. Abalandeli bakho mfethu sebeyangabaza. Abantu abavotayo sebeyangabaza ngokuhluleka ukubamela. Mina ngiyabona ispiritual sakho. Kodwa mangaqhamuka umuntu athi unikezwe imali hayi amanga lawo. Amanga lawo. Yini enzima Julius Malema ukuma ube uMalema esimaziyo okwazi ukuma ezintweni ezibucayi ume uthi umuntu ongene eSouth Africa engenawo amaphepha isigebengu leso akaboshwe lo muntu akaphindiswe kena kubo bebuye akabuye senamaphepha ngoba sisho ukuthi abangeza abantu sithi kodwa abangene ngendlela. Yini enzima Julius Malema uyoze ujwayelwe yingane nje impela uyoze uthukwe yingane ngempela.
ngoba yini enzima mfethu hayi ngeke malema mfethu ngeke malema ngeke malema ngeke baba ake nibe namasende njengamanje ake nibe namasende manje ake nikhulume nje iqiniso even manje mawungabona umuntu ejump engene emzini womuntu icriminal leyo umuntu bejumpa ezeningizimu Afrika icriminal leyo isigebengu leso awukwazi baba umbhambatha kuthiwa kunezigebengu ngaphakathi uyambhambatha hayi ngeke baba kanti inhloboni epolitiki lesenidlala manje inhloboni manje akusho mina uKing Bhaka futhi onyanya wafoko ngangeze fokhole mina